Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. As in flu, as young flu flu. Manje yamangwabe senze njani? Ngoba mangwabe nangu evela nendlu enkulu. Indlu ayakhile ngoba indlu izothatha umembeso. Indlu amalume wakhe. Omangwabe banobutsotsi guyzini. Ngoba phela umangwabe shothi izinto zenziwa uMakhumalo, yena abeke imali yokuthi alungise kubo. Nina nithini? Ngoba mina ngisazama ukuthola ukusinda kwale ndaba ukuthi ke kanti omangwabe bawotsotsi yini? Angisho kabi, ngizama uku-understand lento esho ukuthandwa isithembu. Nange uMacele unendlu naye sesiwa ungachomi ngaleyo ndlu ngoba imali yakamsiliko. Ade uMacele njalo naye uke wacomplaina before esasebenza emidlalo. Wathi amanye amakhosikazi a-enjoya kanye nabo kodwa yibo abasebenzayo. Hazi sina nje makuyimali ya-husband leyo yokusupport ekhaya eyakhe yokuprovide bonke bazothola into efanayo. Kodwa mase kuzwa ke isalary yabo ngamunye beyabasebenzi basemidlalo bazothola umholo wabo njengamanye amakhosikazi. Umehluko yini? Ukuthi ke into bayishiwo uMacele uye kungathi sizwa ngenye indlela. Mase phuma unkosikazi phuma ngenye indlela. Manje mina ngizeli lapho kuzoba abantu sikade omangwabe banjani? Omangwabe banjani na guys? Omangwabe bahlehlisa iminyaka. Bakhe izindlu manje bayitholile indawo khona lana. Omangwabe bona bathi nje sihleli lapha endlini eyedwa into yakhona iyalungiswa ngapha ngakho indlu kamalungu. Ngapha uMakhumalo ufaka imali yena every month. Babo, hayi ngeke ngizophela mina angiqhubeka nani. Bengithi ngizoba abazali omhlola ifluke ithi yeka ukuhleba fix yeka. Sengiyayeka. Bye.